Thomas. uThomas wathi kuye verse 5 Nkosi asazi lapho uya khona. Nkosi asazi lapho uya khona. Siyazi kanjani indlela na? Siyazi kanjani indlela? Yes, verse 6. Verse 6 uJesu wathi kuye mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Neqiniso. Nokuphila. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Nginamaphuzu amathathu noma kunamaqiniso amathathu avela kuverse number 6. Engifuna sikhulume ngawo amaqiniso amathathu. Awutshela oseduze kwakho uthi nanka amaqiniso amathathu. Iqiniso lokuqala lizothi mina ngiyindlela. Hallelujah. Leli gama elithi I am who I am igama elisuka ku Exodus chapter number 3 in ngesiGreek igama elithi ego emi. Hallelujah. Igama lasetshenziswa uNkulunkulu kuphela ego emi. Ngoba ethi I am who I am uyiphinde kabili lento uthi mina nginguye enginguye lisho ukuthi ego emi. Hallelujah. Igama eliqalwe uNkulunkulu. So uJesu ke ngoba sifunda la ku chapter number 14 from verse number 6 uthi ke uJesu mina I am mina usebenzisa ego emi ko osetshenziswa uNkulunkulu uthi mina ngiyindlela iqiniso nokuphila. Hallelujah. Ngifuna sikhulume ngalamaqiniso amathathu. Iqiniso lokuqala ngifuna sibheke iqiniso elithi ngiyindlela. Hallelujah. Amen. uJesu into ayifuna ukuyiveza noma into ayiveza ukuthi uma ngabe ufuna ukwamukeleka kuNkulunkulu, uma ngabe udinga uNkulunkulu ufuna ukwamukeleka kuNkulunkulu, yinye kuphela indlela, yinye kuphela into ongamukelwa ngayo uNkulunkulu, indlela enguKristu Jesu kuphela. Hallelujah. Asinayo enye indlela eyaNkulunkulu. Asinayo enye indlela engeke isiduse. Asinayo enye indlela esingeke silahleke kuyo. Uma ngabe sihambe ngendlela enguKristu Jesu siyofinyelela uNkulunkulu. Hallelujah. Uma ngabe udinga uNkulunkulu, uma ngabe ufuna ukuyobona uNkulunkulu, uma ngabe ngelinye ilanga ufisa ukuhlala ezulwini likaNkulunkulu, kufanele wazane noKristu Jesu ngoba uJesu uyena yedwa indlela esihamba ngayo size sifinyelele kuNkulunkulu. Angazi noma ungasivulela uIsaiah chapter number 30 verse 21 usiqale B wakhona. Isaiah 30 verse 21 B. Isaiah chapter 30 verse 21. Yes. Nezindlebe zakho ziyakho. Ufunda uB wakhona ku Eloy nansi indlela. Khona lapha uB kodwa. Oh. Yes. Nansi indlela. Iyafunda kanjalo. Nansi indlela. Nansi indlela. Hambani ngayo. Noma niphambuka ngokweso kunene. Noma niphambuka ngakwesokhohlo. uIsaiah lo uthi nansi indlela. Uqhubeka kuye 35 from verse 8 uB u35. Angithi u31 u39 iya chapter 35. Ufunda uB wakhona. Verse 8. uB wakhona. Chapter 35 verse 8. Yes. Ongcolile. uB yes. Yes. Ongcolileyo akayohamba ngayo, kepha iyakuba ngeyabantu bakhe. Awufunde kancane ngasenhlake, ngifuna ukuthi abahamba ngayo ngeke beduke. Abahamba ngayo noma beyiziwula abayikuduka kuyo. Amen. Hallelujah. Abahamba ngayo from chapter number 30 uthi nansi indlela. Ungazathi uyikhomba. Hallelujah. Umprofeti lo wayikhuluma lento usele 500 years kufika uJesu. Hallelujah. Kwase kusele 500 years kufika uJesu. If ungaya ku 50 number 3 uzozwa ukuthi lo muntu wayekwenye 11. Hallelujah. Enye izinto esibiza ngazo ukuthi is a great prophet.
Hallelujah. A great prophet ngokwencwadi yakhe and ngoprofeta kwakhe kuhlezi ku straight akukho ongaze ukusole kuko uyayikhomba kodwa uJesu akafika uthi nansi indlela hambani ngayo. Nansi indlela obekumele niyithathe hambani ngayo. Indlela uNkristu Jesu usho akakafiki. Hallelujah. Usezothi ku35 from verse chapter verse 8b uthi ohamba ngayo akasoze aduka noma ngabe uyisiwula kanganani kodwa ngeke azaduke. Hallelujah. Hallelujah. As a verse ukuthi le ndlela ekhuluma indlela yomendo. Hallelujah. Uma sila sisemendweni. Hallelujah. Uma sila asike emshadweni. Kodwa sisendleleni yomendo imarriage sikuyo. Akusiyi wedding. Kodwa sisendleleni engumendo ithi noma oyisula ngeke duke. Noma ngabe awuyanga esikoleni kodwa bohamba ngale ndlela ngeke uzuduke. Hallelujah. Ngoba le ndlela indlela neqiniso. Indlela ibhodi elikhombayo ukuthi siyaphi. Uma uzohamba ngebhodi ngeke uzufike. Hallelujah. Ngeke uzuduke uyozufika la uyakhona. Ngoba wena kwinavigate ufika ubhale iaddress yala uyakhona. Inavigate izokuhola uyozufika la uyakhona. Nansi indlela hambani ngayo. Noma uyisiwula noma ungayanga esikoleni kodwa ngeke uzuduke. Akusiyi indlela yabantu abafundile. Ngoba noma ungafundile mawuzohamba ngale ndlela ngeke uzuduke. Hallelujah. Nansi indlela hamba ngayo abasoze baduka noma ngaba bafundile kanganani kodwa bahamba ngayo. Mina ngiyabona umuntu esefika evangelini laKristu Jesu ngoba khona umkhulu ngasekhaya nomunye ugogo wangasekhaya abakaze baya esikoleni. Hallelujah. Kodwa manede basindiswa babekutshela ngisho babengalifundi ngisho ukulifundi iBhayibheli bethi ngicela ungivulele uIsaya 30 akutshelela kuqala athi nansi indlela angakaza esikoleni ngoba uhamba ngale ndlela akasoze aduka noma ngaba uyanga esikoleni noma ngaba ufundanga kodwa akasoze aduka. Hallelujah. Bakhona abantu ababengafundile kodwa banede bafika kuivangeli kaKristu Jesu bakutshela ivesi bengalifundanga. Hallelujah. Asazi ukuthi ubani obafundisayo ngoba uNkulunkulu uyayifundisela yena ngoba kule ndlela akasoze aduka nanini. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Inavigator even ngisho mawubhalile ukuthi yakuphi ngisho wena ungawudlula lo mgwaqo. Hallelujah. Kanti kumele uthathe uleft before wathatha uleft after ngoba unga-understandanga lento ithi in 500 kilometers in 2 kilometers wanga-understanda leyo nto. Hallelujah. Waze wadlula kulo 500 wafinyelela ngaphambili. Uma sufika ngaphambili kulungile ngisho usulapho izosho kulungile ngena lapho kodwa njengamanje thatha right ukuze ikhiphele kuleft noma ngabe usudukile kodwa wena buyela ku right one. Nansi indlela ngeke uzuduka. Hallelujah. Nansi indlela ohamba ngayo ngasoze aduka. Ngisho ungafika isitha namuhla sikukhipha kule ndlela kodwa ngaphambili ngizofika ibhodi lisakhomba lithi ahanjwa la sihamba la ukuze sifikelele nansi indlela. Hallelujah. Ohamba ngayo ngasoze aduka. Wayithatha uJohn indlela wrong. Hallelujah. Hallelujah. Wayithatha uJohn ngenxa wathatha wrong. Washo ukuthi ngoba ethathe wrong indlela ababimyisela lepho uNkulunkulu waletha transport. Ngoba uKristu Jesu uba i-transport. uKristu Jesu waba i-transport uJohn. Hallelujah. Waphenduka wayinhlanzi. Loyo kwakuJesu owayezomkhombisa indlela nansi indlela. Hallelujah. Nansi indlela. Wamthatha wamtransport. Uzubona ukuthi
uJohn waye indlela eright emisa ephileni. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli wajikela eceleni wahamba wayokhokha ekhokhela umkhulu. Amen. Obuzomisa eNtalashishi. Bonke abaduka endleleni bayakhokha. Ungahambi ngendlela uyakhokha. Ukuhlola nje uqala 100 rand. Nkosi Jesu. Uqala nje ubheka indaba zakho 100 rand. Uhamba nje uyofuna indaba zakho uyaqala uyakhokha. Bonke abangekho endleleni bayakhokha. Uyokhokha uyoze ugugi iphakethe iphele nyayi badakho. Nkosi. Hallelujah. Amen. Yakhokhisa even ngisho ukujona yakhokhisa. Yabona abantu abazana anamuhla azi ukuthi bayithandane nawe asekuyilotho. Thandane wena namuhla kusasa ibirthday yakhe ngiyazalwa kufuneka ukhokhe khipha imali. Kuyakhokhisa. Hallelujah. Amen. Hawu kanti ngithandana nawe nje izolo ibirthday yakhe sikusasa. Hallelujah. Amen. Uqala imali kumfana kuyisichitho. Laliwa kangaka nje ifunana nemali nami nje ngithanda nomuntu ongifunana nemali. Amen. Mina ngathanda nophindi ngingasebenzini. Aza afune imali yami kuba wayifuna azoba we. Awuzodla phansi. Hallelujah. Uyakhokhwa. Wasuka endleleni kuyakhokhwa. Hallelujah. Wasuka endleleni kuyakhokhwa. uJohn lithi iBhayibheli wakhipha imali yakhe ephaketheni. Wayizohamba for free uNkulunkulu emthuma. Hallelujah. Washo ukuthi akafuna ukulalela uNkulunkulu. Wakhetha ukukhipha imali. Wakhokhela umkhumbi. Noma esasemkhumbini washo ukuthi noma esephakathi emkhumbini nansi indlela. Yaqala umkhumbi wazika. Mhlawumbe kwakho inkinga singabe uyaqala umkhumbi yazika because usukile endleleni kaNkulunkulu. Ngoba bonke abangekho uNkulunkulu kuyakhokhwa. Hallelujah. Amen. Yabo nje akekho umuntu ayikho inyanga ebethela ngo500 rand. Amen. Ukubethela nje 5000 rand. Hey babizi. Hallelujah. Amen. Angithi ngoba ukhendleleni uzongaboni noma sikutshela uzongaboni lo 5000 rand uzohamba futhi uyoboleka kumashonisa ngoba usathana ufuna njalo uhlezi useyinkingeni. Hallelujah. Angithi ufuna 500 rand wenyanga uyahamba uye kumashonisa futhi lo 500 rand lo 5000 rand uzozala ukhipha futhi u10000 rand uningi ngoba usathana ufuna ukukhokhisa. Hallelujah. Ufuna uzulele esibhedlela. Yeah. Ingqondo ziphithe ungasazi uthatha nhlanganise nayo imali yakhula ngapha. Hallelujah. Kuyakhokhwa nansi indlela. Hallelujah. Ngokuqanileyo nje uJesu uthi nansi indlela. Uma nihambe ngami nginkomba indlela. Hallelujah. Amen. Ngedirection yaNkulunkulu. Uma nihambe ngale direction ngeke nduke. Uma ningahamba ngale direction ngeke nilahleke. Hallelujah. Amen. Nansi indlela. Hambani ngayo. Noma ngabe umuntu akafundile kodwa ngasoza lahleka. Ngaye uKristu Jesu waseduke. Nansi indlela. Hambani ngayo. Amen. Hallelujah. Nansi indlela. Hambani ngayo. Akudingeki ngisho theology la. Hallelujah. Awuyi nangokuthi uhlonishwa kangakanani endaweni ohlala kuyo. Awuyi ngokuthi ubizwa ngekhansela. Awuyi ngokuthi ugano uthisha. Hallelujah. Amen. Akusebenzi nangesikhundla kuso. Hallelujah. Kodwa bahamba ngayo abaduki. Hallelujah. Amen. Nansi indlela. Hambani ngayo. Amen. Uyiziyazisho ukuthi mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Angithi uphendula
uPeter ngale ku chapter number 30 uphendula uba uPhilip lo ubalo ku verse number 5 incwadi kaJohn 14 Amen. uphendula Thomas utheni uThomas verse 5 uThomas wathi kuye Nkosi asazi lapho uya khona into yokuqala uthini Thomas uthi Nkosi asiyazi what direction asazi ukuthi uya kuphi siyezwa lokuthi uyahamba haleluya siyezwa lokuthi uyahamba uke wamtshela uPeter ufunde from verse 36 chapter 13 chapter 13 verse 36 uSimon Petru wathi kuye Nkosi uyangaphi na yes uJesu waphendula wathi lapho ngiya khona ungengilandeli kalokho kepha uyakungilandela kamuva njengamanje awuzukungilandela kodwa later on wena uzakungilandela la ngiyakhona yes wathi kuye uPetru Nkosi ngingekulandele kalokho ngani na ngizakudela ukuphila kwami ngenxa yakho uJesu waphendula wathi abithi amuzi uPeter uthi ngaze ngilahlekelwe ukuphila kwami ngaze ngife kodwa mina ngeke ngisuke kuwe mina ngeke ngivume ukuthi ungishiye la haleluya la oyakhona nami ngiyakhona haleluya ngoba uPeter we understand ukuthi uKristu ukuphila haleluya ukhona la asho khona ngithi nganoma chapter number 9 la asho khona uPeter athi la uyakhona nami ngiyakhona haleluya haleluya amen ngoba understand ukuthi ngaphandle kaKristu Jesu asinayo indlela awufundeke lo verse 5 verse 5 uThomas wathi kuye Nkosi asazi lapho uya khona yes siyazi kanjani indlela na uJesu waphendula kuye wathi mina ngiyindlela neqiniso we Peter we Thomas into angabe ukhona kufanele ngabe worried ukuthi awuyazi indlela makukhona mina ukhona yonke into ungayifuni ezinye izinto kwezinye indawo uthi mina ngiyindlela mina ngiyiqiniso mina ngikuphila okholwa yimi akasoza abhubha haleluya kontasho uJesu lapho uJesu wathi kuye mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho oza kubaba ngaphandle kwami akakho oza kubaba ngaphandle kwami angazi ukuthi unayiphi indlela kodwa akakho ongeza kubaba ngaphandle kwami angazi ukuthi iphi indlela ukuyibona ingcono kunoJesu angazi ukuthi kupho okunye ukuphila kodwa akakho ongeza kubaba ngaphandle kwami asinayo enye indlela eya kuNkulunkulu haleluya ayikho enye indlela eya kuNkulunkulu ayisoze yabakhona noma ngabe ngaphila inkulungwane noma ngabe ngasukuma ishosha ayikho enye indlela eza kuNkulunkulu ngaphandle kukaKristu Jesu uma ngabe ufuna ukuya kuNkulunkulu uyazana noKristu Jesu kuqala haleluya ayikho enye indlela haleluya ayikho enye indlela iqiniso lokuqala nansi indlela siye eqinisweni lesibili iqiniso haleluya angazi noma ungasivulela uJohn 8 verse 32 mina ngindlela leqiniso point number 2 iqiniso John chapter 8 verse 32 yes niyakulazi iqiniso yeah neqiniso liyakunikhulula afunde ngasehla verse 31 khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye uma nimi ezwini lami ningabafundi bami
isibili. Umanimi ezulami. Umanimi ezulami. Lina nizoba abafundi bami isibili. Hallelujah. Uma ezwini lika Kristu Jesu, uma ezwini kaNkulunkulu, uphenduka ube umfundi kaJesu esiqhubeka. Amen. Uma nimi ezwini lami, ningabafundi bami isibili. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Niyakulazi iqiniso. Bese kuthi iqiniso lona bese lenza umsebenzi walo ukuthi likhulule nina. Hallelujah. Uyenzeka abantu noma besendleleni. Hallelujah. Uma befika endleleni kodwa bese befika bagejwe iqiniso. Hallelujah. Esefikile endleleni. Hallelujah. Embiza uNkulunkulu athi hayi wavela qala ubani umveli nqangi yabo. Hallelujah. Kodwa bese fika aflagejwe iqiniso. Hallelujah. Ayifundi impela iBhayibheli kodwa mase fika iqiniso aflageje phakathi eBhayibhelini engazi iqiniso lithini adukelwe iqiniso sefikile iqiniso limlahlekele iqiniso limdukele alahleke esephakathi abanye bayafunda iBhayibheli umuntu iqiniso angaliboni. Hallelujah. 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 Zonke inkolo zalifunda iBhayibheli kodwa ilahlekelwe iqiniso seyifika eBhayibhelini. Hallelujah. Ilahleke iqiniso umuntu esefikile kulo. Omunye lilahleke iqiniso iqiniso lika Kristu Jesu iqiniso elalikhuluma ngesabatha limgeje iqiniso. Hallelujah. Ngoba umuntu wamele aphumule emsebenzini yakhe yonke. Hallelujah. Isabatha kwakuKristu engakafiki uKristu. Isabatha kwakuyisithunzi sikaKristu. Angazi noma uba ngifundela amaHebheru chapter number 4 verse number 12. If I'm not mistaken to 12 lembani. Ngizozwa kodwa uthi kulona. Hebrews chapter number 4. Hebrews chapter 4 verse 12 angazi noma uzothi izwi laNkulunkulu mako izwi laNkulunkulu likhali ngexa bakhona ke 4 verse from verse 5 no verse 6. Hebrews chapter 4 Yes. verse 5. Yes. Na kule ndawo uthi futhi abakuyungena ekuphumeleni. Na kule ndawo futhi uthina bayongena ephumuleni kwami. Yes. Ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho. Kusabasalele abantu ukuba bangene ephumuleni kwaphakathi. Abantu kubasilele kusabasalele namanje ukuthi abantu bangene ekuphumuleni kwaphakathi. Angithi usho kahle lo mbhali because webhalela ama-Jews lawa eselahlekile. Ama-Jews lawa ayisesenamathele ey'ntweni ngenxa yenhlupho kaKristu Jesu. Athi ngesikhathi ebhala kwakuhlushwa amaKristu la. Umuntu oyiKristu engenakho ukuthula kahle ukuphumula kahle wengesanakho. Base beyabaleka laba bantu. Babaleka bengavumi ukubizwa ngamaKristu. Ukunalokho babuye babaleka ngenxa yenkinga babuyela back emthethweni babuyela back emasabatheni amaJuda. Hallelujah. Labantu babuyela back angithi kodwa uthi umbhali walencwadi uthi kubasilele namanje ukuthi bangene ephumuleni kwaphakathi. Kodwa laba bantu base begcinisa bathi laba bantu. Abantu kuyenzeka mase befika bafika bagejwe iqiniso. Iqiniso baliyeke likhona. Laba bantu bageje iqiniso sebekhona. Usethi umbhali bayabuyisa lina usalisalele ukuba ningene ephumuleni kwaphakathi. Why umbhali esho nje is because laba bantu babegcina usuku kodwa begcinazekile. Babenamathelo sukini kodwa ukugqilazeka kusakhona. Manje bekumele ukuthi bangene ephumuleni kwaphakathi.
ukuphumula kwaphakade kunguKristu Jesu nansi indlela abanayo nanti iqiniso haleluya yabageja bathi iqiniso sebefikile kulo John chapter 1 from verse 14 uzukume ku18 baningi abafundi bephela kodwa iqiniso liyabalahlekela uthi uJesu yakulazi iqiniso angithi ufika wakhuluma wathi lina nizobona uma ngabe limi ezwini lami iqiniso likaKristu Jesu uma ezwini lakhe haleluya uma ningalungisa idoctrine yenu kube idoctrine correct nime ezwini lami lizakuba abafundi bami isibili uthi ke leqiniso uyizwi likaKristu Jesu uthi limaselazile izwi liyakunkhulula kunabantu abangakhulekile befundiswe ngelokujabalile ezwi leqiniso haleluya iqiniso lakhulana iqiniso lakhulana iqiniso lakhulana asikhululwa usuku asikhululwa ukwazi iqiniso kaKristu nansi indlela habani ngayo hallelujah amen verse 14 is John 1:14 verse chapter 1:14 get 18 chapter 1 John chapter 1 verse 14 yes ulizwi waba inyama ulizwi waba inyama kasheshe ulizwi the word izwi kaNkulunkulu mawufunda from Genesis 1 uthi uNkulunkulu masenze abantu abolelozwe ethi senze izwi kaNkulunkulu elathi senze izwi likaNkulunkulu lathi masenze lelo zwi laphenduka lakha phakathi kwabantu laphathi inyama yes ulizwi waba inyama yes wakha phakathi kwethu wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe sayibona inkazimulo yakhe njengoyezelwe yedwa nguyise injengozelwe yedwa nguyise egcwele umusa neqiniso nathi iqiniso wayigcwele umusa neqiniso yes qhubeka uJohane wafakaza ngaye wamemeza wathi nguyena lo ebengisho ngaye ukuthi lowo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami yes ngokuba ekugcwaleni kwakhe samkele sonke umusa phezu komusa yes ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose umusa neqiniso kwavela ngoJesu umusa neqiniso kwavela ngoKristu Jesu umusa neqiniso kwavela ngoKristu Jesu haleluya umusa neqiniso kwavela ngoKristu Jesu uma ufuna iqiniso namuhla haleluya haleluya on Friday sasikhuluma ngensizwa kwakuthukayo insizwa eyama eqinisweni yahlala eqinisweni abantu bazi bafakaza ngayo ukuthi kunensizwa emi eqinisweni abantu kwavala ukufakaza abantu bafakaza ngayimoto kwavala ukufakaza abantu bafakaza ngokuthi nginsizwa ntsini intombi tu bavala bonke lokho bufakazi bonke abantu bama bathukayo umi eqinisweni nansi iqiniso elinguKristu Jesu niyalazi iqiniso neqiniso liyakunkhulula haleluya the last part uthemba uJesu uthe mina ngiyindlela neqiniso nokuphila the last point ukuphila the life akazi masingahlela kancane from verse number 21 usotobe last week John 11 from verse number 21 John chapter 11 yes verse 21 yes wayesethi uMartha kuJesu Nkosi uma ubukhona
umnewethu akafanga kepha ngiyazi nakalokho ukuthi nokuba yini ongakucela kuNkulunkulu uNkulunkulu uza kukunika khona. Yes, amen. uJesu wathi kuye umnewenu uza kuvuka. Yes. uMatha wathi kuye ngiyazi ukuthi uyakuvuka. Lalela. Ekuvukeni Ngiyamuza uMatha. Ngiyazi ukuthi uza kuvuka inini. Ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Akithi ngiyakhumbula sasilapha kaDwala safunda uLuka chapter number 10. Akithi ngiyakhumbula ukuthi sathi uLuka number 10 kaGwala nje senkohlweni ngakaGwala but Luka number 10 uMatha ngithi waba busy esebenza nemsebenzi yakhe wayinakekela imisebenzi yakhe ebusy ehlinyuka nemsebenzi yakhe uJesu esekhona endlini kodwa uJesu kuba khona kaJesu wangakunaka ukuba khona kaJesu waba busy nezinto zakhe ngoba kuyenzeka umuntu mase ngisho esemukela uJesu kodwa engabi nendaba noJesu ongaphakathi endlini yakhe aba busy nezinto zakhe. Akithi ngakhumbula ukuthi kwaba khona uMaria owashiya yonke into wabohlala enyaweni kaKristu Jesu. Hallelujah. Athi ngakhumbula lento ukuthi uMatha samgxeka kakhulu ngesenzo sakhe. Kodwa manje uma ngifunda lengxenyana yakhe ayikhulumayo chapter 11 from verse 22 noma ubalo la kakhuluma khona ethi ngiyazi ukuthi uMatha wathi verse 24. Yes. uMatha wathi kuye ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku. Ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Angithi bafowethu siyavumelana ukuthi this was a great confession. Hallelujah. Amen. A great one, greater. Hallelujah. Ideology yalomuntu is imnandi but uJesu mayesesekhona waba busy into zakhe kanti ubusy nje ulalele ukuthi uMaria ukhulumani noJesu yini ayishoyo uJesu akayithina ngoba busy into zakhe busy kodwa wemlalela uKristu Jesu. Angijabo namuhla sikhuluma ngaye kabi ngenxa ukuthi i-confession yakhe ibe namandla uthi ngiyazi awucheck u21 no27 ngifuna lazothi inkosi khona verse 27 wathi kuye yebo Nkosi uyakhona ukuthi wena uKristu indodana kaNkulunkulu. Abafowethu athi ngiyayizwa i-confession yalomuntu i-confession yomuntu on a fully Christology. Amen. And understand the Christology kunazo zonke izinto. Yini i-Christology? I-Christology is where sisukile ekutheni ulizwa ambathi inyama. Hallelujah. Sesingena ekutheni uKristu uJesu unguKristu. uJesu usemagunyeni kaNkulunkulu. Ilapho kusuke sesivela khona iChristology ukuthi uJesu siyazi ukuthi uJesu is fully 100% man, fully 100% God. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi lo wesifazane ngiyazi ukuthi ekuvukeni uLazaro lo uyavuka. Hallelujah. Amen. iChristology yakhe inamandla une sound theology. Ideology yakhe isound ngendlela emangalisayo and uma isound understanding yakhe verse 24 lo awufundile usibari wami understand even eschatology. Hallelujah. Yini eschatology? Eschatology is where sibuka ifuture. Sibuka ukuthi uma sidlula la emhlabeni bafowethu
asihlezi ngisho ningabahle sibali wami nishayela amakhwela umgwaqo wonke sibali wami kodwa ekugcineni kwakho konke uKristu Jesu uzobuya siyakudlula kulomhlaba i-eschatology is where sibuka i-future. Hallelujah. Amen. Akazi ungasivulela uJob chapter 19 verse 25 to 27. Ngifuna sikhulume ngokuphila. uMatha akithi nizwile uthi ngiyazi Nkosi ukuthi lo umfowethu uza kuvuka ekuvukeni kwakhe mase kufika mase khalicile wonke umuntu uyavuka understandela lapho uJesu wathi ngiyazi ukuthi uza kuvuka. Hallelujah. Amen. Ngiyazi uza kuvuka ukuthi wonke umuntu la kufanele benayo i-idea ukuthi ngelilanga sizofa siphinde sivuke. Kodwa kuzovuka wonke umuntu kuzovuka labo abavumile uKristu Jesu inkosi. Kuzovuka labo abashiye zonke into zabo banamathela endleleni ngoba kule ndlela akekho zakuduka. Sonke sizwe songena ekhaya. Yes. Amen. 19 verse 25 to 27 kuya 27. Kepha mina ngiyazi uJob chapter 19 verse 25. 5. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Yes. Ekupheleni uyakuma othulini. Yes. Nalapho sesishabalele isikhumba sami. Ngiyakumbuka uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami. Ngiyakubonga uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami. Amen. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami khona. Ekupheleni uyakuma othulini. Hallelujah. Uyobuka ngiyothi mangibuka isikhumba sami ngithokoze. Hallelujah. Weba mfowethu bonke abantu abangambulelwanga iqiniso nabangalamukelanga iqiniso kuyiqiniso elingephikwe ukuthi siyakuma othulini njengoba uJob esho siyakhulelwa ngokwemisebenzi yethu. Daniel chapter 12 verse 2. Daniel eschatology. Daniel 12 from verse 2. Osethomile ngefoni afuni ngoba ukuphenqa nokuvula kwefoni kuhlukene. Daniel 12 verse 2. Afethu singaphili as if angazathi asazi ukuthi ngelanga siyakudlula lo mhlaba. Bafowethu wonke umuntu uzakudlula. Uma ngabe ekushaya isikhathi sokuthi ukudlulwe kulomhlaba ungazananga noKristu Jesu. Hallelujah. Ungazananga noKristu Jesu. Kukhona into engikhothi izolo ngize ngafaka ibhokisi lomngcwabo. Ngiyazi abantu into mayine ebhokisi bayisaba bese befuna ukuthi kwenzakaleni. Ngize ngafaka ibhokisi lomngcwabo ku status ku WhatsApp na ku Facebook. Ngoba ngifuna ukucaphuna exactly inkulumo ka Spurgeon ekhuluma ukuthi abantu wonke umuntu wazi ukuthi nje mayiphila lo mhlaba uphila ngunaphakade umuntu ephile noma kanjani kodwa engalitholanga iqiniso lokuKristu Jesu. uDaniel 12 verse 2. Yes. Abaningi abalele emhlabathini othuli bayavuka. Abanye bavukela ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunenga okuphakade. Le mpilo uJesu akhuluma ngayo athi yena uyona uzonikeza bonke abantu abasendleleni. Uzonikeza bonke abantu ababamba iqiniso. Kodwa abantu abangalamukelanga iqiniso nabantu abaduke sebefikile endleleni bona uthi uDaniel abaningi abalele emhlabathini wothu bayavuka. Abanye babo bawuvikela ukuphila okuphakathi uJesu akhuluma ngakho. Amen. Abanye babo kube ihlazo nokunengwa okuphakathi. Kahle sonke siyavuka
Kukhona abayovukela abawuvuka bathola ukuphila. uKristu Jesu akhuluma ngakho athi mina ngikuphila. Haleluya. Kube khona abanye abayovuka bavukela emzimbeni yabo kodwa ababevukela emzimbeni yabo base befumana ihlazo. Haleluya. Bathola ihlazo nokunengwa ophakathi. uDaniel uyisho ngababomlento wathi ophakathi. Ngoba uma khulunywa ngophakathi abantu abangasindiswanga abantu abangamamukela uJesu bayonikeza imizimba yabo. Ikhona imizimba edesigned ukufobona uthi bathi babevuka bavuke bayambathe lemizimba uma sebeye echibini elebevutha umlili ngonaphakathi. Haleluya. Umuntu uyosha ezwe ukusho ungapheli isikhumbo sakho samke akusho ukuthi ukuhlabelela kakhulu la mama lamukelanga iqiniso ba yenze ku iworship nazo ukuthi hayi mhlawumbe omunye nize lithi iworship ngoba ingezwe limnandi futhi wangena enkonzweni wenza njalo enkonzweni futhi beyifakaza izwi lakhe limnandi angakaze nje asho ukuthi uJesu inkosi ngoba a great confession ibalekile. Ingakho uMatha ayisho ethi ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi. Haleluya. UKristu ngoba kubalekile lokho ukuthi umuntu akusho afakaze. Haleluya. Angithi basuke benzela ukuthi sithi masesihlangana naye umuntu esese workshop economfana lapha emhlabeni ethi umuntu wawangizwa ngithini. Haleluya. Amen. Umuntu angazi asho ukuthi uyasindiswa. Size simneza amamike simthembe simthembe neBhayibheli alahlekelwe iqiniso selifunda lilahlekele iqiniso. Haleluya. Amen. Ngisho ngabe usuhlabelele kakhulu kodwa uvuka unika umzimba wakho. Haleluya. Unikeza umzimba wakho ushuzwa. Ushe uzwa ukuthi ungapheli. Haleluya. Ungakwazi ukumemeza. Haleluya. Haleluya. Amen. Usakeni John 11. Awusasuvula uchapter 5 kaJohn. Nakho kuphila bese siyavala. Yes. 27 29. Angazi noma uMatha wamuzwa ngempela uJesu. Kodwa nakho emcaphuni uJesu ethi ngiyazi ukuthi uMatha uzakuvuka evukeni ngosuku lokuvuka. Uveze eschatology. Haleluya. Ngiyazi ukuthi ngempela iyakuvuka. Bafowethu kunomuntu ophana ukuphila. uJesu yena ukuphila. Haleluya. Amen. Verse 27 to 29. Uyiphila amandla wahlulela ngokuba indodana yomuntu. Chapter 5 angithi. KaJohn 6. Yes. Ngokuba njengalokho uyise enokuphila ngokwakhe, kanjalo uyiphile nendodana ibe nokuphila ngokwayo. Amen. Uyiphila amandla wahlulela ngokuba indodana yomuntu. Amen. Chapter 5 kaJohn. Amen. Amen. Yes. Ngoba 29. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayawulizwa izilayo. Yes. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila. Amen. Abenze okubi ekuvukeni kokulahla. Haleluya. Angithi niyazwa bonke abantu bavuka. Haleluya. Nansi into ofanele nganilahlekeli bazalwane ukuthi ngelanga uJesu uyakubuya. Ngelanga uJesu uyakuvela emafini. Ngelanga uJesu izwi lakho uyomemeza njengecilongo. Bese kuthi noma eselele phansi. Haleluya. Noma umuntu oselele phansi uyavuka. Haleluya. Angithi uyabona izwi kaJesu esemafini nokuvuka komuntu olele phansi. Angithi uyabona uma sifa bazalwane masimukela uJesu. Ifuna lento ni understand kanje. Uma sifa sisamukela uJesu. Uma singcwatshwa. Haleluya. Angithi labantu bo forensics mahamba beyohlola kuthiwa mbani inyomba kukhishwa amathambo. Phela kodwa bona bakwazi ukubona ukuthi kulamathambo awona amathambo kodwa ukhona umayibuthe. Uyawazi umayibuthe. Umayibuthe lo oqhaphuna imali. And umayibuthe awuyingevelu emanje u50 rand ingana. Uqhaphuna imali lemhlophe onensimbi
njengoba nawe unensimbi kunjalo ukubuya kaJesu emathambeni ethu unoma ibuthe esilele phansi uma ememeza emafini since into esemafini iyahlangana nento ephansi emathanjeni siyavuka njengemagnet siyonamathela ezwini kaKristu ngoba sina sesiyazana noKristu Jesu. Haleluya. Kunjalo ukuvuka kwabafileyo abanye bayavuka bavukele kuNkulunkulu kube khona ukuthula kwaphakade abanye bavuka kube ihlazo elingena phela. Chapter 6 nkosikazi verse 37 bese siyasukuma siyathandaza. Konke angipha khona uBaba kuyakuza kimi. Ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Yes. Ngokuba ngehlezulwini kungeke ukuba ngenze intando yami kodwa ukuba ngenze intando yongithumileyo. Yes. Lokhu kuyintando yongithumileyo kuba konke angiphe khona ngingalahlekelwa lutho kukho. Yes. Kodwa ngikuvuse ngomhla wokuphela. Ngikuvuse ngomhla wokuphela ube 44. Ngokuba lokhu kuyintando kaBaba ukuba ilona lobo indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Bona abaJuda bakhononda ngayo ngokuba ethe ngiyisiko sehlezulwini. Bathi ke lona akusiJesu indodana kaJosefu 54 uyise nonina sibazi na usesho kanje pho ukuthi ngehlezulwini na. uJesu waphendula wathi kubo ningakhononi phakathi kwenu akakho ngezinkimbi uMbaba omthobileyo engamdonsi mina ke ngiyamvusa ngomuhla wokuphela. Bonke abadonswe uNkulunkulu wabadonsela Kristu Jesu yena uKristu Jesu uyakubavusa uyokumvusa ngomhla wokuphela. Nakho ukuphila mina ngindlela neqiniso nokuphila akakho ngeza kubaba ngaphandle kwami. Haleluya. Siphakame sibe ngenyawo zethu. Haleluya. Nathi iqiniso nakho ukuphila. Haleluya. Angazi noma ukhona ofisayo ukuhlangana noKristu Jesu empilweni yakhe. Ukhona yini ofuna ukuthi mina Jesu ngifuna ukwazana nawe ukuze kuthi ngizwane mhla ngifa bese ngibonana nawe ngoba wena mangazana nawe ngizothola ukuphila okuphakade. Angazi noma ukhona ofunayo lokuphila. Sivalile amehlo ethu. Uma ekhona uthi Jesu uyamdinga empilweni yami ngoba kufanele wena uyivumele ngomlomo wakho. Mayikhona usho njalo phambi sisandla thina sonke sivala amehlo ethu. Haleluya. Haleluya. Uma ekhona ofunayo ukuthi abe nokuphila okuphakade empilweni yakhe. Ofuna ukumvuma uKristu Jesu ukuthi yena uJesu inkosi nomsindisi. Ofuna ukuphila okuphakade uthi mina Kristu Jesu ngiyakuvuma ekhona phakathi isandla sakhe ngoba siyathandaza. Unkosikazi uzoza ngaphambili. Khona sizothandaza egameni likaKristu Jesu. Haleluya. Sivala amehlo. Ushaya izandla zakho lapho oNkulunkulu. oNkulunkulu uthandaza egameni likaKristu Jesu. oNkulunkulu yakho khona. uNkulunkulu yakho. Awuguquki. Nibe njalo kuphezulu. Akukhosi. Absolute. Siyabonga ukuhlangana nawe. Siyabonga ukwazana nawe. Inkosi ephakemiyo. In Jesus' mighty name. Baba wantshongo ukuze sibuyele kuwe thatha indawo yakho Nkosi usenjalo uvuthwe uthando lwakho ey'nhlizweni zethu ungacimi umlilo wakho phakathi kithi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha isibusiso sakho uNkulunkulu wethu esinganezelo usizi asehlele phakathi kwethu sonke kule ndawo in Jesus name we pray. Amen. Sihlala phansi.
phansi egameni kaJesu.